Usizo lwami luvela phina. Usizo lwami luvela kuJehova wenzile izulu nomhlaba. Baba uNkulunkulu wethu ogcwele nanti izwi lakho. Liguqobo liphefumulelwe nguwe lona lodwa libukhali kunezinkemba zonke. Eyisika hlangothi zombili lilungele ukuyala ukufundisa ukuqondisa. uNkulunkulu wethu ogcwele khuluma inhliziyo yakho nasebusuku silalele. Moya weqiniso, we trust you and we believe in you. In the wonderful name of Jesus Christ, Son of the living God, I pray. Amen. Amen. Yivumeleke bazalwane ngikhulume for 20 minutes bese siyathandaza. Lapha esifunda khona sifunda incwadi yamaHubo. Incwadi yamaHubo iyona incwadi enkulu kunazo zonke eBhayibhelini. Incwadi yamaHubo ayibhalwanga noDavide kuphela, kukhona nabanye ababhale incwadi yamaHubo. noSolomon uyayibhala, noDavide uyawabhala amaHubo. Kodwa kuleli hubo esilifundayo asitshelwanga ukuthi libhalwe ubani, kodwa ngoba ukubuka nangoba ukucabanga sengathi huye uDavide owaloba leli hubo, noma singatshelwanga ukuthi lalibhalwe ubani. Lapho sifunda khona simezwa ethi obhalayo ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Bese ningathini lapho ephakamiseni amehlo ami ezintabeni, bese ethi usizo lwami luvela phina. Athi usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Hayi ukuthi usizo lwami luvela entabeni, kodwa usizo lwami luvela kuJehova. Uzizwa kahle indaba yami kuthiwa sisungayanda kudala abafana abancane babelusa izimvu ebakeleni. Kuthiwa babehamba nabafowabo beluse kanye nabo izimvu abayilusa. Kuthiwa babehamba entabeni bese kuthi umfana omncane ashone esithathe entabeni eyolusa khona izimvu. Kuthiwa abafowabo abadala babehlala phezulu entabeni bengadini ukuthi makwenzeka phansi emfaneni kuqhamuka isilwane sizohlasela umfana, sizohlasela nezifo. Umfana wayebheka entabeni lapho labafowabo belinde khona bengade khona. Kuthiwa makunesilwane babebheka phezulu esinala ukuthi bafowethu wosani izonikeza usizo. Kuthiwa abafowabo bezomsiza besola nesilwane esingazama ukubahlasela nezifo. Kodwa kuthiwa uDavide, ngoba uDavide wayekathandwa
Ubuthola abasabazi. Ebusuku kunezinto bahlaselayo. Kodwa nanku usizo oluphuthumayo. Nanku uJehova ethokoza. Sizoletha usizo kunabantu abahlushwa izinto, abashawa impilo, barejectwa ama-families, barejectwa abangani, barejectwa emsebenzini, babodeliwe, bathathwa kancane. Kodwa namhlanje khona indoda esihamba nayo. Sihamba nosizo, sihamba noJesu Kristu, sihamba nendoda yafa yafuka ngosuku lwesithathu. Usathane sesuqedile ngaye, wafika wafuka. Namhlanje usuku akazi into ehluphayo, akwazi abadimoni, athobenayo, akhulumezayo. Kodwa sizothi namhlanje it's the expiring date. The devil is a liar. Jesus is the Savior. Jesus is the Messiah. Namakalipo ayakukhulumeza nakusizo. Kalukushumayela bese siyathandaza. Kalukushumayela bese siyathandaza. Silethe nakusizo. Kunendaba ephuthumayo. Kunabakasebekhala isikhathi eside. Kunabakasebekhulumeza isikhathi eside. Nakusizo. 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 OlukuJehova. Makelo afika. Yufuli ngebisi. Nakusizo. Makelo afika. Yenza kade babukela phansi. Babukela phezulu. Ekade bethathela phansi. Bethathela phezulu. Akulendawo ukuthi wasiwa phansi. Makelo afika. Nakusizo. Lusithi igama lakho. Lusithi igama lakho. Lusithi uqobo lwakho. Ngiyakwazi. Nakusizo. Lukekwafika. Uyena besefika. Salusekwa balo. Nasethulini lakhe. But you are rest in peace. Baba beyisina sekho. Indaba kaLazarus. Kodwa lithi iBhayibheli. Lwafika usizo. Ngosuku lwesithathu. Ngosuku lwesine. Lithi iBhayibheli. Base bembophile. Ney'ndwangu. Bamfake ethuneni. Bathi kuphelile. Akukho kuyokwenzeka. Sesiqedile indaba yakhe. Akazi bangaki la osekushiwa kubo. Bathi wayisekho into ezokwenzeka kuwe. Bathi wayengesavela lutho nasemndenini wakho. Bathi iy'ngane zakho ngeke zibe yilutho. Bathi umndeni wakho ngeke zibe yilutho. Noma ake bakhulumele. Nakusizo. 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 Nakusizo.
Bengavuki bezabagulayo baphile lelo sizo lifika kuLazarus esefile lithi Bible wamemeza uJesu wathi Lazarus come out lokithi usizo baphuma impethu baphuma imulu basefilufa bagcwele uphila bayalafile no Meshach, no Abednego, the family knew it. Little Bible, Mama family knew it. That it happened no season. Little Mama, Salute Apollo. The family to Damatat, the Mama to Damatat, and no season. Jama Bonada, it was a seed, see Pada. Look, she never told my son. She never saw me.
Todos, na Jesus,